Yomnikelo, haleluya. Ngicela sivuleni nje amabhayibheli wethu pha encwadini kaMatthew chapter 25. Funda nje amavesi abe mabili, uverse 39 noverse 40. Amen. Uverse 39 ufundeka kanjena. Sakubona nini ugula noma usetile ngweni seza kuwe na? Verse 40. Isiyakuphendula inkosi ithi kubo, ngiqinisile ngithi kini, njengokuba nikwenzile komunye walabafowethu abancane, nikwenzile kimi. Haleluya. Ndizokwenza inkonzo yomnikelo bazalwane. Haleluya. Ekuyinkonzo eyinhliziyo kaNkuluNkulu. Amen bazalwane. Yazi mawunikela awunikeleli kuphela lo muntu umnikelelayo, kodwa uthinta inhliziyo kaNkuluNkulu mawunikela. Uthinta uNkulunkulu ngoba ukunikela bazalwane kuyinhliziyo kaNkuluNkulu. Haleluya. Uma ngabe ufuna ukuthinta inhliziyo kaNkuluNkulu, nikela. Lo muntu ohlele eduze kwakho, ngisho noba ungamnika isweet bazalwane. Abanye ogogo banoshukela, mabehleli isikhashanyana bayalamba. Mawumnikeza le sweet uyanikela bazalwane kuyinhliziyo kaNkuluNkulu. Mawumnikeza le sweet amandla kuyayaphakama. Haleluya. Into engifuna ukuyicacisa lana bazalwane ukuthi uthi uJesu lana mabembuza ukuthi sakubona nini ugula. Haleluya. Uthi sakubona nini ugula, athi noma usetile ngweni seza kuwe na. Haleluya. uJesu uyabaphendula uthi ngithi kubo, uthi ngiqinisile ngithi kini, njengokuba nikwenzile komunye walabafowethu abancane, nikwenzile kimi. Ukunikela kwakho unikelela omunye umuntu, it's not about lo muntu omnikayo, kodwa usuke sewukwenze kuJesu uqobo. Usuke sewuthinte uJesu uqobo mawunikela bazalwane. Akukhathaliseki ukunikela ukuthi kukuncane noma kukhulu, as long kuphuma enhlizweni, as long kuphuma othandweni. Haleluya. As long uthi mawukwenza ukwenze unale character kaJesu. Bazalwane, i-character kaJesu iqulethe uthando kuyo. Mangabe unikela, unikele ngothando, wenza unguJesu uqobo. Haleluya. Wenza ubuNkulunkulu uqobo kuwe. Haleluya. Ngoba uthi uJesu lokho enikwenza kulabafowethu abancane, lokho okuncane ozokwenza uzosukuma uzonikela. Angikhathali ukuthi unemalini, leyo mali leyo onayo uNkulunkulu akubusise ngayo, uphakama lokho kwenzayo apha ebandleni laseTrinity okuncane, ukwenze kuJesu uqobo bazalwane. Ufuna understand ukuthi masinikela it's not about lo muntu omnikelelayo. Yebo yena uzojabula thokoza ukuthi umnikelelile, kodwa it's more about wena necharacter yakho kaJesu ekuwe, ukuthi uphila according to i-character kaJesu, umrepresenta kanjani uJesu. Haleluya. uJesu akayona indoda ebalisayo, azange abalise sekayobethelelwa esiphambanweni, azange complain, kodwa wayazi ukuthi kufanele uthanikele ngaye, fanele nikele ngale nyama yakhe ukuze thina sihlukane nesono. Haleluya. Sizosukuma sonke bazalwane egameni likaJesu kule ndawo esihleli kuzo, sisukume nje thina sonke.